Amazwi amami okugcina athi mntanami ungasabi, ungamshiyi ubhuti wakho, uzumbambe nangesandla. Wathi lo mhlaba uyahlaba and futhi unamanga. Mina ngibhilivanga phela umani wayengekho right. Wakhwehlela kabili wathi nje mntanami, wathi angakhali, wathi angimbambe ngesandla. Ngase mina ngibuza, kodwa ma wami u-right? Why usukhuluma kanjena-ke ma u-right? Wase ngibamba ngesandla, mntanami ungakhali, umama uzoba right, ngithi lokho kwesikhashana. Athi mama please khuluma iqiniso, yini umphefumulo uyakushiya? Bathi iqiniso, yebo lo mhlaba ngiyawushiya. Athi mama ngicela ungitshele iqiniso, yini inkinga amaphilisi? Wathi mntanami I'm sorry, isikhathi sami sesiphelile, yeah, uzungigcinele kumama emazulwini. Nkulunkulu lona umthandazo wami wokugcina, uzungigcinele kumama emazulwini. Nkulunkulu lona umthandazo wami wokugcina, uyidlalile indima yakhe esaphila. Nkulunkulu ngigcinele kumama emazulwini, lona umthandazo wami wokugcina. Nkulunkulu ngigcinele kumama emazulwini. Awuvale leyo nto-ke manje. Mina mama wami kuwena ngithanda ukubonga, phela wena ungikhulise nje kanzima, bonke nemfundiso ungifundise ukuphila, ungifundise nje ukuphila, ukuyiphatha, ukuyithoba. Mina mama ngifise ngathi usaphila, ukube nje awashodanga amaphilisi. Bengisafuna ukuthi uNkulunkulu akugcine, fiso zami ayifezekanga kumina ngoba uyena okususile kumina. Bengisafisa ukuthi nami ngikubone, ngikubone kokugcina, yeah. Menginesicelo uzungigcinele kumama emazulwini. Nkulunkulu lona umthandazo wami wokugcina, uzungigcinele kumama emazulwini. Nkulunkulu lona umthandazo wami wokugcina, uyidlalile indima yakhe esaphila. Nkulunkulu ngigcinele kumama emazulwini, lona umthandazo wami wokugcina. Nkulunkulu ngigcinele kumama emazulwini.